Africa my continent, Africa my home, se-Africa kwi-South Africa kwaZulu, uMkhanyakude e-district. La eMkhanyakude kunama-project ezindlu elokhu zakhiwa ngezathu ey'thize. Namhlanje ke sila kunezindlu eseyiphelile okufanele ukuthi abanikazi bazo bangene kuzona. Manje u-MEC umnumzane uDuma ubambekile la bambeke khona. Wasethi hey kwenya awuphuthume lapha eMkhanyakude ufike uqinisekise ukuthi abantu bayangena ezindlini zabo ngoba akufanele ukuthi izindlu zakhiwe ziphele uma seyiphelile mawukuthi kanye uMEC ubambekile abanikezwe abantu okhiye akufanele kube njalo abangene kunjalo. Yes, umhlaba wenkomo kodwa mayengekho umhlaba wenkomo ukhetha nombani ahlaba inkomo ihlinzwe iyabiwe ngokwezitho zawo ngezithebe abantu badle awubheke nanto uhlelo namba abantu bayadla abantu abangene endlini zabo. I thank you. Khona manjalo isikoti South Africa umholo wakho nomqabula wamaketanga ubupha no stop and go yaxamalaza iTLP yamgcoba uThembi xifi but into ekhulunywa ubhuti omdala uMthombeni khuluma into mhlawumbe amagama abamabili uthi lo mnyango wakhe lo imandate yawo manje awufihle ihlazo likamakhelwane ubuyise isithunzi somuntu omnyama. Yona mandate nje abanikeze yona nami ngikwazi ukuthi ngize ngokukhulu ukujabula ma ezokwenza into enjalo ngoba uyabo isithunzi somuntu ngokuhlala endaweni engekho kahle siyagcina sehle. Ngisho emhlanganweni ngisho phambi isandla sozibhlungu akakhonjwa, ngisho sontweni awukhonjwa awulethelwa ngisho isiguqu ma ubonakala nje into yakho kuthiwa ngesiphuze ishamanzi lapho kwadlula wafa kwashaya inja ngekhanda. Angithi amagama la emakhaya umuzi wakho ma ungekho kahle kuthiwa kwashaya inja ngekhanda uyahlupheka lo muntu usizi libhalwe emehlweni. Kodwa kuMthombeni uthe akuphuthume ngokusheshsha ukuphuthuma akufihlwe ihlazo lani lo makhelwane. Okubalekile kuyimessage akuyona message yakhe kuphela nabantu abasebenza nosonkontrakt nathi okwethu ukuthi masibona umakhelwane masibona umuntu oxakekile sifuna indlela zokuthi sifike kanjani ikhansela. Yazi ngithe ngiyadlula kwaSibanibani ngabona into nje ngiyazi ukuthi nakulezo zinto sithi siyiletha siwenzela uma video uthola ukuthi khona bazosigxeka yabona. Kodwa mawuyithatha ngenhliziyo emhlophe noma bengakugxeka uzothi mamkhansela khona into engiyibonile enje kanje izohamba iziyofika kuphi eminyangweni okufanele. Siyabonga amanithi 120 ama units. Yes. Okusho ukuthi kunemndeni o120 othola ukuthi isithunzi sawo sizobuya. Ngisho enkonzweni nje uma msezwe sozofika beke enkonzweni yafaka ijoin yakhe. Ukuyiphi inkonzo ma? Ulapha la. La ezayoni la. Ezithi mayisho umnqamlezweni ngathi wena ziyafona. Ngathi ziyafona kanti hayi zithi emnqamlezweni. Siyabonga kakhulu ukuthi nje isithunzi ngoba into ebaleki ngisho umthandazo wakho uzoqala ubone ngathi uNkulunkulu umbamba kanje ngoba usawuphendulile umthandazo wakho usuzolala endlini uhamba straight umthandazo. Yabona nje kade uselapha ukuthi manje uyazungeza ufune nemfula manje straight. Siyabonga kakhulu nami nje ngiyabonga kakhulu ngoba nathi kwi-organization sisebenza kanjalo ukuthi asilekelele singalindi uhulumeni sizama ukufundisa abantu ukuthi uhulumeni ngamlindi aketheza uhulumeni nawe ube kukhona ozokubeka phezulu kwetafula ukuze mhla ugxeke nawe into okwaziyo ukuthi kusinda kanje kuyabiza kwakha akuyona into elula. Ziyazi uyabona insizwa abayibuye emakhaya nje baningi okuyogudluza osofa kuyogudluza izitofu ukuze bethole ukulala bolala endlini zogogo. Insizwa kade yasebenza kunzima ukwakha kodwa ngizama ukuthi ngiyajabula kakhulu uma ukuthi ke department ibuyisa isithunzi sabantu bakithi abamnyama. I thank you. 3 2 1 wayivula yawukhiyeke lapha ke sibone ukuthi uyangena yini kudla ngawo kungalezansi. Oh lana yikwakho la. Yebo. Ufika nini la? 2019. Usuke lapha ekhaya? Yebo. Usukelana ekhaya? Bangixosha. Ubani waxosha? Umndeni. Hawu bexoshelana? Angathi mama akasekho baba akasekho. Manje masamethe nesoda yakho sikontrola umfana.
Oh anabafana bekho. Asinabo bashona bonke kwasathi ngasoda amantombazane. Mana usisi ongakanani lokuxoshayo? Olami ngathi bonke nje ngoba yimi ngimdala. Wena ngomdala wena? Yebo. Base beyahlangana? Yebo. Baxosha? Nani bangani nje? Hayi ukuthi azizani vele isisodwa nje lapha ney'ngane mabaxabana ney'ngane umsindo manje lukhuluma ngikwazi. Wena baxoshe ukuthi awukhulumi ngani? Hawu manje wasuzozakhela la. Ngafuna indawo umama lo kodwa wakhe wanginika ngashona indawo wangibeka la. Ngazakhela ngipatanisa kanjena bangipatanisa nje. Wena into ekubeka lana ukuhlukumezana nengamalungu omndeni. Yebo. Lento esikhuluma ngayo 16 days nokuhlukumezana nje ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ngabe bahlukunyezwa abantu besilisa ngabe bahlukumezana bebodwa ngabe abantu besilisa bahlukunyezwa abantu besifazane. Kunzima. Sengikholile base ngilana ngifuna. Wena unazi ingane? Hayi nginazo 7. Zu7. Ubaba wazi ukhona? Washona. Bavele bakukhipha nazo. Akedlule lapho ubukade ukhona ungakafiki. Hawu Nkosi yami. Uhlukunyezwa umndeni. Umndeni wami nje ongilamayo. Wazama. Intombi yakini izozala ingane yakini amsini. Ulela endlini naye. Unengane yakhe? Masangweni. Yithi siyafika lokhuzi. Nayo. Ngena nje ibuke kahle ukhululeke. Yebo. Uzalwa kithi lo? Cha uzozala ingane yakini. Unengane yakithi? Ithayithwele. Oh. Kwamsweli? Yebo. Uphu lo mfana? Usitseleni. Wenzani lapha enseleni? Esebenza. Uyakusupport? Kancane khona ngibhizanyana ngakho kancane la sele. Hey, naku sengivusa amacala kithi lapha. Useke wavela kodwa ukuzosho ukuthi inje sidla amafuta. Kaze vele. Akazavela. Kaze vele. Hayi lutho abaveli ke ngayiveli. Hawu kodwa ke. Velo nje sekwenze njani? Upheka la, ubupheka la. Yebo. Lugezi vela kwabikho ave washaya izintambo. Yes. Namathinje engazama ngizama ukucosha ngidayise bongabona kahle. Angihlali nje phansi. Awuhlali. Hayi ngiyashaluza nje. Uyashaluza. Angihlali nje phansi nginabe ngithi. Yebo. Ngiyazama. Siyabonga mama. Ya kodwa nje elibi lithi uzefikelana nje wahlukunyezwa umndeni bahlukumezana nje ekhaya. Hawu. Angithi siyabona ukuthi umnyango ke manje ungenelela kuphi ke manje nayo lento ngobukuhlaliswa kwabantu kunezinto eziningi phakathi akuyona ishelter kuphela nezinkulumo eziphakathi. Siyabonga kakhulu. Uzizwa unjani namhlanje? Ngijabule kakhulu. Jabule kakhulu. Futhi ikhali inyembezi ngiyayibamba. Uyayibamba? Hayi injabulo. Injabulo. Hayi. Angazi ngabonga kanjani kangaka angazi. Yes. Okufanayo lesikwenze kaMthelo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga. Konje umndeni thevele ngekubabiza Hayi. afune sibeze bebona. Ngihlukumeze kakhulu. Lana sotoba akufani. Mehluko yena ukuba kule ndawo. Kwasho nabazali ekhaya bangamantombazana kakhulu abafana bekho. Kwaba negama ke lithi akaphuma ekhaya. So ikhaya likhona. So siyabuka ukuthi i-department hambe ibangeni kangakanani. Ikhaya uthi likhona kodwa kwaba nawo lokho ungaboni amantombazana odwa nje la ukuthi nomfana. Base bethi yes kodwa i-department yamukela. Siyabonga kakhulu. Councilor siyabonga kakhulu emsebenzini mihle. Siyabonga kakhulu kulo mama. Hayi angifuni ngisaba nokumbuka ngoba susaba ngishombo. hayi Yena wahamba wayokhala. angazi ungenza umuntu. Ukwenza umuntu. Hayi. Ngikhuluma ngisho enganeni zami ngilento umama Agrenet. Umama Agrenet. Hayi. Awusalitholi igama lesikhutha. Ngokuthi umama Khansela. Hawu lethu mamkhansela. Cha ke simuze na umama Agrenet. Ngokujwayelekile mama Khansela amakhansela vele igenge yathula. Wena uvela aphi nokuthi abantu bejabule uma bekubona? Ithini into? Imfihlo yakhe kuphi? Imfihla ngalesi sikhathi nje ngikhetha ukuba ikhansela. Kwakuwukuthi vele ngisebenzele umphakathi. Yes. Ngabeka wona phambili ngoba akusiyona into yamanje.
yes. kuningi okwenzakalile ngaphandle kwalezindlu omama nje laba nje bebesho umsebenzi ukuthi ngihambe ngibone ukuthi ayi lona udinga ini lona ngingakhethi udinga ini ngabona ukuthi cha bayidinga kakhulu izindlu okwami nje ukuthi le task enginike yona u5 years ngigijima emphakathini iphele kodwa ngishiya umaka ukuthi lokho ababe ngithuma ukuthi angikwenze ngiyakwenza nenhlangano yami yazi ukuthi ayi sathuma umuntu okuthunywa Ngiyamuzwa ethi mama uthi umenza umuntu. Yebo. Nasemhlanganweni usezophawula kuphawuleke. Impela. Nasesontweni usezothi mayiphawula kuphawuleke. Ngempela baba Umselo ngoba njengoba nje ubona uma ushiya umuntu olalendlini kanjeni ethwayo kodwa uhulumeni nenhlangano ithambi yokwenza usuke kungenzi kahle kodwa okwethu ukuthi ubuka ukuthi okay nasi isimo nanti ithuba liyavela ngena mama ulale kanti futhi omama basuke banezingane labo mama laba bahlangana nabazukulu amadodakazi abashiya nezingane so nje nami nje namhlanje ngizolala kamnandi nanokuthi bazolala bedle nokudla. Siyabonga kakhulu dadewethu. Siyabonga. Ukube sibonele nakwamanye amakhansela kodwa ngibona amanye asukuma abanye ayike ngiyathula azi ukuthi sizwenithuleleni. Siyanibona mase kusondela ukhetho liyabonakala emva kwalokho ngiyacisha ilambu. Nje yini amahoro mnihlangana manikhuluma ningamakhansela nino. Nani ke motivateane ukuthi asivele sibonakala. Kodwa mina baba Umselo ngilona ekuthulayo lokho ngangena. Awuthuli. Angisho ngaye nje emphakathini nje wonke. Lokho ngani. Ningofakazi. Akathuli. Uba nathi sidodo. Akushuthi uyabona. Akathuli itunje Siyabonga kakhulu dadewethu. Siyabonga. Siyasizamela. Ayizamukele sithi uNkulunkulu athi amsiza ambeke lo mntwana lo. Akhule Nkosi yami imisebenzi yakhe yabonakala. Abonaka sibakhulumeli thina sizwa ngabe ibona bayisho bahlala naye. Ibona futhi abambambe la emahlombe bathi lo kusho ukuthi 5 years wakho Shuthi uphephile. uphephile 5 years wakho. Usone retirement nje manje. No siyabonga kakhulu siyabonga sesimsebenzi omuhle. Thanks so much. Lapha sizobala sithi 3 2 1 wayivula Sunduza ngalokho yesibo. Ake nibongelane athe nikhuluma ngosizi lweni. Ake nibongelane nje nina nje. Uthi utsheni makhelwane ukuthi nawo nendlu uxoxe makhelwane ukuthi nendlu nawo nendlu yami. Nami mama ngiyabonga kakhulu umakhelwane. Yebo. Mina ngicela ukubonga kakhulu uAgrinet into ayenzayo uAgrinet Thela into ayenzeki imuthela intombazana kwaThela ngizothi intombazana halala ntombazana into oyenzeki imi ngiyabonga ukwenze nakwabanye osikubusisa wangakhela indlu wangenza ngawo umuntu ngihambela nakabhlungu akekho umlungu engahle ngisebenze kuye ngithenga indlu Siyabonga mama ngikhansela letha imvula kakhulu benginembe imbi kwanye bengumenyeze ngobonga ngizisendlini kumanje banje ngibeke itini bekuphepha ukuthi ngibeze ngane mfana omncane lona naye ngithi agibeze itini ekilogram Lona naye. Yeah. Sesingaki sesizonke. Ngisazoyibala. Sathi 1000 Ngisazoyibala. Angisi Saqala sathi 1000 qala. yebo. Saphinde sathuma ongakanani ngoba senzogeza wa2 kulezibhedlela. Bambona mina ngithi Omunye futhi 1000. oh cha mina ngithi Saqala sakha lezi ziwu4 kodwa sasiphinde sakhe zinovramp. Khumbule sihlukene kanjani? ngiyavuma ngithi ngisazoya kwi-department siyocela ezokugcina ngci ezo50 kuna omama ayingane iphuma amanxiwa cha omama nje abadala kunomama banethwaye abasala uyabona ke manje ezokugcina ngci lo 50 guqa nje kwi-department yokuthi nje lo 50 kube khona lapha nalapha ya phela nami ngithi ngiphuma ngithi kodwa cha nkosami bantu ngasebenza ngifuna lokho kushuma ezokugcina ngci 50 nje
khona la uma ngithi ngiyahamba mina ngihamba ngenyawo nginemoto bambonana kodwa ngihamba yonke imizi le ngenyawo uma ngithi ngiyahamba bengivimbe ngiyabo nama nginawo amandla fanele ngiyokhala kwe department 50 nje okugcina awuyeke kwe department manje awutshela ibhuti omdala lenkulumo umthombeni tshelele bese ke awumtshelele straight manje baba umthombeni okay ngukhansela uthela eWard 3 Big 5 Hlabisa eMakhasa ngine message nje yokuqala yokubonga yokuthi ayi umsebenzi siyawubona muhle sibonga kakhulu kodwa ke baba umthombeni imessage yokugcina namhlanje yokuthi ngicela la eMakhasa izindlu ezu50 ezokugcina ncike manje nci ezu50 uma ngithi ngiyahamba ngenyawo baba umthombeni kunezalukazi omama abanethwayo njengoba ikhukhula zingaka nje manje nkosami unembeza wami uyangidla yabona nje Mthombeni uma nje wanginika lo 50 hayi angiboni ngizophinde ngihluphela eMakhasa ngiyacela impela sengiguqe phansi nje ngamadolo nobaba umsweni bangofakazi yokuthi ngiguqe u50 nje bese bayabuya obaba umbonani beze kimi ngonyaka ozayo ngoFebruary ukuthi hayi khansela uthela nanku lo 50 siphinde futhi senze njalo Mthombeni ngitshela ukuthi phela project mangaka ama project hala mhlawumbe akasakhumbula mbonane wozo umchazela Mthombeni manje ukuthi ama project abela mangaki ngoba sefuna u50 sheshise ujayela Mthombeni njengoba ukhansela esefuna u50 nje nami engivumelanayo mhlambe kancane naye ngoba uyakhala uthi abantu phela laba abangekho esindlini kodwa baba Mthombeni ngicela ukuthi ngisho ukuthi ufanele uyishaye isifuba kodwa phela noma kungafanele ngoba senza umsebenzi wethu kodwa kule ndawo le project le elu120 esikhuluma ngayo namhlanje ingeyesithathu uphase 1 wakhiwa no 1000 zaphela uphase 2 wakhiwa futhi omunye ono 1000 zaphela kwavela ukuthi khona abantu angathi abasala lapha nalapha baphinde banikeza u120 sekuzobe sekuphase 4 u50 lo funekelayo kodwa ke futhi asali siyobheka sibheke esikhwameni ukuthi amasenti akhona sixoxisane uyazi ukuthi sihlangana naphi mina nawe mase sixoxisana ngendaba zeimali bese siyabuya simtshela ukhansela kodwa kona angeke sikwazi ukuthi isicelo sakhe sisichithe nje kanjalo ngoba usikhuluma ngabantu la sikhuluma ngamasaka yabonga Mthombeni mina bhuti omdala mina okwami ukuthi sihambise inkulumo njengoba injalo angibakhulumeli futhi angena kule ndawo thatha inkulumo njengoba injalo ubone ukuthi nizokwenzani nenhloko yomnyango umbili nangu baba usibi ube khona ufakazi asibafunzanga bayisho lobona elisa manje baba uzoqhubeka impela ungicelise yabona ke la hayi mina semjabule kabi lesogcina ncinci yabona 50 yabona uma ngathi ngiyaphinda ngcono ngoba uhamba yonke indawo hayi bese uthi kanti amakhansela abaqonza ukuthi banamanga ongikhwebe wawutheza ukugcina usuthini manje ezokugcina ncinci usubabalile labantu okhuluma ngabo noma engababalanga kodwa ulo 50 ngathi mangubala mangihamba ngawubona ukuthi hayi ungangilekelela futhi bengifisa bona lapho uyabona ngoba nakho sekushona ilanga uma ngathi nje ngihamba kodwa umuzi uthi ha kwathi ukhansela uthela uqinisile ngazi besithi unamanga ngithi nje buka nje kulezi ikhukhula wasala nangu mama ngikhuluma phandle baba Msweni angikhulumi mina ngokuthi manje nje siyajoka ngikhuluma serious okuvele kufika uyinyembezi manje nami anginawo amandla kodwa nje mangaba ilo 50 ngobe ngathi masithi iqala sithi ngiyahamba sihamba ngabodwa hayi u50 hayi u right ungaphelela. Thank you.